Nanginibiza wozani nigijima ngoba kule mithandazo le awufiki kungekho into etshintshayo. Shayela uJesu izandla. God bless you. Zinqane lezandla. Jump umele ngale. Baba phatha lesagila sakho sibone ukuthi kwenzekeni baba wami. Umoya wami Nkosi ulambele wena sengidinga wena. Awusake memkhulu. Ngiyahambeka. Hambeka. Uhamba kanjani ungene kanjani la? Ngithe ngikhogela phansi bambile ngisiza manje. Khogela laba kusiza kabakusiza. Khogela laba kusiza kabakusiza baba sokhona ukukhulekela. Msizeni guys, msizeni. Khogela kumele ukuthi akhulekela ngeke akhulekelelele. It's a service that took place in Umduba. The apostle Ibn Dlovu located a man that was bitten by a snake in his dream. During the month of August 2024, this man dreamt of himself being bitten by a snake. And the mystery is that he woke up feeling pains in his lower body exactly where he was bitten by a snake in his dream. He explains to the apostle that he can no longer walk ever since this happened. His veins are being strained, which causes him unbearable pain. His foot are swollen, can't bend, and cannot touch the ground. He cannot sit on a chair, which forces him to always be asleep and keep his feet elevated. As we can see during the service, he was sleeping on a sponge and had his foot elevated on a crate. Stop, imaganje babon. That's good. Awuthula umsindo ehlisana izandla. Ubani sibongo baba wami? Ngwantshangase. Bani? Ngwantshangase. Untshangase. Lento le iqale nini? Ngicale ngo-August enyangeni lophelile ngaphupha ngilunywa imamba inyoka. Kwase buye into ngibamba la nyongeni ngibamba isuka la sibune ehla ngalomsipho lomkhulu wangemuva. Tholeleni sihlalo. Ifinyele. Okay. Mamela ke Ntshangase. Umbonile umuntu engimthandazela. Nembonile? Lobe kalunywa inyoka naye. Hey, ngiza nenzela inkonzo yamaphupho. Hlala kahle baba wami, hlala kahle ngoba sengizokhulekela. Ngiza nenzela inkonzo yamaphupho yokuhlehlisa izinto ezenzeke emaphosheni. Nembonile lo mama olunywe inyoka, waye esibhedlele bafika bathi bazolijuba unyawo. Wathi umyeni wakhe ngeke lijuba unyawo, before nifuna umjuba unyawo, ngiqala kumisa kuNdlovu uqala. Umbonile. Ngambona ka TV. Izinto ezenzeke emaphusheni ziserious kakhulu. So lensizwa lelunywe inyoka ngo-August. Lula inyawo zakho zoyithuba baba. Lula inyawo zakho. Ya, ngibheke emehlweni. Ngiqala abazalwane bami simsizeni. Lula izandla zeni kuye. Sizokubiza ngegama. Bathi bengafuna hle ajeke bengifuna hlale kahle. Look at how the power of God, through the touch of the apostle, heals this man. Viewers at home, connect to this anointing. Ubani kama? Ubani? Ulaki. Lula izandla zeni. Ya uhleli kahle na kanjani? Lula izandla zeni. Memeza thaleni. Lucky! Memeza kakhulu thaleni. Lucky! Memeza Lucky! Ngekama likaJesu. Ngekama likaJesu. Ngekama likaJesu. Siyakulanda esandleni sabaphakathi abakufaka inyoka. Sithi le nyoka ayiphume kuLucky. Lucky njengamanje ngibona ingilosi. Pheka mina Lucky ngibona ingilosi. Yehlela emzimbeni wakho uzoza umzimba uqhaqhazela kanje. Le nyoka abakufake yona iyaphuma right now. Lulani izandla. Le nyoka abakufake yona Lucky nathi yaphuma.
Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma. Le nyoka right now uyaphuma. Le nyoka right now uyaphuma. Kulolu nyawo lwaka left. Le nyoka iyaphuma right now. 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 Ibandla lithi amen. Abathi Phuza amanzi baba. Moya wami Nkosi. Lamanzi lawa aflashes yonke le poison yenyoka yabathakathi. I poison siyibiza ukuthi inhlungu. Right now. Ngugeza le nyoka egcwele umzimba wakho wonke. Gijima namanzi. Geza le nyoka egcwele umzimba wakho wonke. Geza le nyoka egcwele umzimba wakho wonke la. Geza le nyoka right now. Ayiphohle. Ayikhale. Ayiphuma. Ayimemeza. Ngithi ayimemeza hambe. Ayimemeza kakhulu. Ayiphume. Gijima namanzi. Le nyoka labathakathi. Ngithi ayisheshe hambe. Ayiphohle. Ayimemeza kakhulu. Ayimemeza kakhulu. Ayimemeza. Hayi man. Ayiphume le nyoka. Ayiphume lapha onyaweni. Onyaweni laka right. Onyaweni laka left. Ayisheshe. Ngithi ayivalelise. Ayiphume futhi. Le nyoka. Ayiphume. Senaphuma. Anginiswa. Senabile. Ngithi nabile. Khipha le nyoka lapha onyaweni. Kupani. Khipha. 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 Na ungakazi ubabone bathakathi kuyakwazi uNatal baloya abantu bana. Ayiphohle futhi. Ayimemeza. Senabile. Angizwa man. Angizwa. Uyahamba noma ehlala. Angizwa man. Khipha le nyoka lapha onyaweni loka right. Nalapha esinqeni khipha. Nalapha esinqeni khipha. Lapha esinqeni. Khipha. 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 Ayiphume man. Ayiphume. Ayiphume nalobuthi. Ayiphume. Phume. Hayi wena man. Hayi. Hayi wena. Khipha. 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 Ayabe. Shesha. Viewers all over the world, watch what is happening right here in KZN. Aye. Apostle. Aye. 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 Hey. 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 Apostle. Hey. Apostle.
Your God is too much. From the beginning of the service, this man was sleeping on this bed. I mean, the beginning of the service. And it was happening from August, Apostle, last year. This man was sleeping on the bed. I'm surprised now. This man can now walk. I want you to see this. Take this bed, carry it, take it. Itate. Pagamis, carry it. Wash this. Wash this. Apostle. Watch what is happening right here. Watch what is happening right here. Siphi isandla kule nkonzo egameni elinamandla igama likaJesu.